Angithathe leli thuba once more kuleli viki, iviki lilisha, iviki liyaqala ngibingelela umlalelo olalele ngalesi sikhathi endaweni yaseThwathwa eDaveyton, the entire Ekurhuleni siyabingelela ekseni kwi-eThwathwa TV. Akukuningi engizokusho namuhla ngithi it's a brand new week. Kingdom greetings, be thou greeted in Jesus mighty name. Iqiniso lithi sikwi-festive season. Iqiniso lithi siku-December. Ki-December lapho abantu basemakhaya, izikolo ivaliwe, emisebenzini abanye sebephumulile, bahlale emakhaya. Kodwa ngifuna sinake nje into encane siyithathela ezwini likaNkulunkulu, ngoba izwi lakhe liyimap, liyicampass, izwi lakhe liyaphila. Ikhona into engifuna sikhulume ngayo nje kafishane from the book of 1 Corinthians. Yeah, the book of Corinthians, the 1 Corinthians chapter 15. Sizothatha nje uverse 33. This book ibhalwa ngo-Apostle uPaul, one of the greatest giants ekholweni, indoda kaThixo. Yeah, ifundeka ngalolu hlobo kwi-version yesiZulu. Ningakhohliswa, ukujwayelana nababi kuqeda ukuziphatha okuhle. Do not be deceived. Bad company corrupts good character. SisekuDisemba, ongakuDisemba ngicela uzunake abantu ohamba nabo kule festive season. Qaphela uhlobo lwabantu ohamba nabo. Qaphela your circle. Naka your circle. Wenzani nabo bani kuphi. Some of the things empilweni yakho azukushayi ngoba uSathane ekuzonda, kodwa zikushaya ngenxa yohlobo lwabantu associate nabo. Ningakhohliswa ukujwayelana nababi. There is a say ye English ethi, show me your friends, I will tell you your future. Hallelujah. Kukhona say ethi, we connect to collect. Ukuze ucollecte, uconnecte kuphi? Isircle yakho injani isircle? Uphila nabo bani empilweni? Ngifuna ukukhuthaza kakhulukazi umuntu omusha, bantu abasha emakhaya nisahleli kule festive, nibhizi ngani uxoxa ini nabo bani, ngoba ifuture yakho can be ruined. Ifuture yakho ingalimala kanti uhamba ne-bad company. Bad company corrupts good character. Qaphela abantu ohamba nabo. Naga abantu ohamba nabo. Uxoxa nabo banixoxani ne-bad company. Xoxani ne-bad company. Ukujwayelana nababi kuqeda ukuziphatha okuhle. Funa abantu abapositive. Funa abantu bendlela yakho empilweni. Funa abantu abazokuthatha la bakubeke la. Funa abantu abanama good ideas, good advisors bazokuthatha la. If you are not sure of yourself, remember you are what you attract. Whatever you see surrounding impilo yakho unjalo. Whatever you see abakusara unjalo nawe. You are what you attract. You are what you attract. Remember, ukujwayelana nababi kuqeda ukuziphatha okuhle. Ungalahlekelwa ngokukhona ngokungekho ngenxa yabangani. Ungalahlekelwa ngokukhona ngenxa yekhampani ozi-associate nabo. Abaningi bayakhala namhlanje ifuture sengathi phelile. Uthi ngafakwa nguzibani, ngafakwa ngabo bani. Hey, ngizokuncenga iviki lisaqala, ngizokuncenga kule mande engaka. Qaphela uhlobo lwabantu ohamba nabo endleleni. Bakhona abantu abazoyibambezela impilo yakho sengathi uSathane uyakuzona, kanti uhlobo ohamba nalo vele lune spirit of stagnation. Izinto zakho zi-stagnant, akwenzeki lutho kweyakho impilo, afuna ama-breakthroughs kweyakho impilo, akwenzeki ma-deliverances. Uhlobo lwabantu ohamba nabo kulo December ngaka, kule festival ngaka. Qaphela sihlobo sami, qaphela sihlobo sami, wenza ini nabo bani? Choose kahle, choose abangani. Sesivala nje, sesivala. Ikhona into engayifunde ebhalwa nguGeorge Piper encwadini yakhe uthi, one day there was an argument ku-Ajua and Eagle.
iajuwa nenkukhu huhu za-ajuwa lasuku khozi eagle yandiza yaya phezulu yangayikude yamanje la yabheka phansi yathi mhlobo wami ngiyakuzwa konke okushoyo ngiyakuzwa konke okukhulumayo kepha ngilimaza ngento eyodwa the position o-ajuwa ukuyo the position o-ajuwa ukuyo uyakhuluma but uphansi if ufuna ngikuzwe kathi la two calls yathi eagle come to my level cela ukuthi uhambe namakhosi hamba nama-eagles empilweni yakho sesizothandaza siyabonga baba egameni likaJesu uNkulunkulu nabo abantu bakho nasi isizwe sakho iviki lisaqala balonde bagcine bathwale baba kule festive banike iwisdom yokuchuza kahle abangani siza abantu abasha sizobaba sizomama ukukhetha abantu abazophila nabo empilweni balonde ke uNkulunkulu uba provide ngako konke uyakwazi abakudingayo uyazazi izinto abazishodayo uNkulunkulu dala ke konke lokhu wenzele nje ubuhle begama lakho ngoJesu ogcotshiweyo. Father, we thank you ekugcineni sithi may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit may rest and abide with us now and forevermore. Amen. Shalom. Ngithanda ukuthatha leli thuba ekseni nje ngimemezele ukuthi this is Apostle LL Kebuza from A God's Love Ministries engulethile la ukwazisa nje ukuthi siyatholakala njalo ngama Mondays in the morning kwi-morning devotion eThwathwa TV. Catch us live from 7:30 till 8 o'clock eThwathwa eDavidton neziphaluka nakho konke nje le platform ifinyelela khona. Shalom.